Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Lesi sibalo sethu kuthiwa phinda ubhale le equation lesi sibalo leso siphiwe ungasibona nazi inamba zakhona in a standard form okusho ukuthi ngendlela eyaziwayo yani ema quadratic formula bese uyakhetha ukuthi ubani uA ubani uB ubani uC. Angikukhombisi lokho ngikubhalela iyona ini i-standard form le abakhuluma ngayo iyona ndlela yokubhala ini izibalo lezi esikhuluma ngazo i-standard form ukuthi iyona ndlela yaziwayo evunyeliwe yokubhala lezi zibalo. Asithathe isibalo sethu ke sisenze ngalendlela lesiphiwe phela ngayo uma ke siyathola ukuthi uA uB uC ubani. Ngibhala la kabusha lokho esiphiwe noma lesi sibalo sesiphiwe ekhaleni zika ABC ubonile ukuthi ngifakile lokho engiphiwe kwisibalo sami okwenza kube lula nje ukuthi siyasondela kwimpendulo yethu maduze nje. Ngidivide ngo-2x ngoba yini? Ngoba ningoba uyangenela ku6 uyangenela ku2 ux wethu. U6 ngale kwa equal wethu no2 ngale kwa equal wethu. Ngakhulana ke kuzosusana ngibe no -6 nje osele kanjalo kuphela. Basaqhubeka ngifaka u6 ngalana phela ngoba nginesifiso sokuthi kube khona okulula okususanayo ngoba ngongisiza kakhulu. U6 no9 u6 no3 usipho 9 plus minus 6 yabona ke sengijabula kakhulu ke manje base ngino 0. Yabona base sifika isi10 yabona ukuthi i-standard formula yakho indlela yokwenza ithi equal to 0. Kuyangijabulisa kakhulu ke nami base sengino equal to 0. Ngoba kuvene kukwenze kube lula nje engisebenza ngako ianswer nje ingibheke emehlweni. Yabona nje impendulo nje kuvene kubheke emehlweni. Nanku A wethu u6 nanku B wethu kusekele nawo uB wethu u-2 uC wethu wona kuzicacele nje wona ukuthi ungubani uC wethu. Nanku C wethu u9 kamnandi kalula kanjalo.